Hello? Unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila umsebenzi usuqedile? Umsebenzi? Omuphi wakuphi manje? Owale kakhiwo? Wakhiwo? Yep. Hayi sesizoqeda nje ngekudala. Okay, ngoba kuyaphuthuma kufanele senze sure ukuthi siyabanikeza abakaMkhwenyana. Iy'thombe. Iy'thombe? Okay. Okay. Enye into futhi bengifisa ukuthi angazi zibe ne-field yokuthi mhlawumbe ngiyifake ku-Instagram kahle. Angifuni uyibuye ngathi ziphashe. No, mase imali nenze njani ethi niseklishile niqedile ibhalansi? Ima phela fanele sibone umsebenzi kuqala ukuthi unjani before size sisetlishe ibhalansi. Mana sengisho wona phela ukuthi lezi ekade nithunyelele ezu-date zona. Yes. Yes, nisibonile zona ukuthi zinjani. Sizibonile zinjani ingakho ngithi mina ngifuna khona le nto le ejwayele ukufakwa ey'thombeni yokuthi zibe zinhle for Instagram friendly. Instagram friendly. So wena ufuna zingabi landscape portrait but zenziwe sibe ufokhona ukuze zingene ku-Instagram. Ngicansi uyangithola nokuthi i-filter ngingayifaki kakhulu ngoba ngeke ngibone ukuthi ngathi ngifuna usenza siphashe. Kulezi ebesikhishiwe ezu-date usibone zinjani zona? Ngizibone zikahle bhuti afuna uqhamuka. Inkinga ukuthi ngathi i-standard ngathi nganyuka kancane ngoba khona la ngangibona khona ingakho besiqashiwe. Ngamtshela u-anti wami ukuthi le nto le njengoba beniqashile angiboni. Ngiyabona ukuthi uloku ethithiza akafuni uloku ekhuluma ngathi ngcono mina ngivele ngikhulume nani. Mhlawumbe ngiyakwazi ukuyishintsha iy'thombe amafilter. Okay, engithi unayo lena ukuthi ngisemsebenzini mina manje okwamanje. Unayo le number u-074 straight. Ikhona inumber yo-74. Le u-074, yes, ngicela ufonele yona ngoba ulomjida lo o-edithayo. Awusebenzi ngathi naye wena? Ngisebenza naye but kwamanje mina manje ngisemsebenzini manje. Phela ungamazisa wena ngizoqala ngikutshele konke ukuthi engikufisayo bese uyahamba uyotshela yena. Bengizokwenzela into elula ukuthi la kuma-filter mhlambe amaphi uhlobo lama-filter for i-editing. Kodwa yini-ke kodwa manenza iy'thombe ziphashe kanje? Ziphashile? Hayi ziphashile bhuti angifuna uqhamuka. Zibe bahle nje thina saba bahle saqoka saswenka bese nizosiqedelela ukuthi sibe babi ey'thombeni. Mana sizomhlisa umoya manani ukuthi ziphashile kufanele zenye zithi ukuqina ukhala. Aziqina ukhala kubonakala ingubo yami ukuthi ngiyithunisile yinhle. Okay, le wedding emhlophe. Yebo Tete, nabantu nje iy'menyo beziyimisela iy'menyo kodwa ngathi ziphashe ngathi asiplananga ukuthi zize emshadweni. Okay, ngithi ma Iy'thombe zona zonile zona imicimbi cabanga umcimbi wakho muhle. Phela umcimbi womcimbi wey'thombe. Mase ziphashile iy'thombe zami. Okay, ukuthi manje lo mbhemu edithayo ingakho ngithi mina bengifisa ukhulume naye khona uzomtshela ukuthi mhlambe Suqalele phansi umshado, suqalele phansi umshado, suqalele phansi kwa khona ngizoshutha kahle. manje sizobangisa. Ngithi suqalele phansi yini umshado khona sizokwazi ukushutha kahle. Hayi bo umshado uqala phansi. No, mina sizama ngifuna ukuthi si-understandane asi. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Donkey. Happy birthday to you. Donkey. Kama kanjani baba? Ziyaphila futhi kunjani? Ulive kwi-Kati Vibe Breakfast Show kwi-Thokoza FM. My brother, sikufisela kuhle kodwa mfethu, isuku lakho nje ngathi uthi ngahamba kahle. No bafethu ngiyathokoza bafethu ngiyabonga futhi ngokuthi ningishayela ucingo. Yazi bese ngikhushukela ukusho. Kodwa mngani wami uyasonga. Ukuqala ngasizwa ukuthi thina emsebenzini wethu asenzanga kahle siphashile iy'thombe. But ngiyayithanda indlela obeka ngayo umoya phansi mngani wami, ngiyayithanda indlela obeka ngayo umoya phansi mfethu. Kulungile, besithi nje yasidlulisa lo mlayezo ukuthi ngathi ukuthi konke into konke kuhle nje mfethu oyifisela khona ngaba impumelelo. Mfethu ngiyabonga kakhulu ngenza wethu nani nibe nosuku oluhle. Dankie. Bonga.
All right, there was our very own Duncan Tembo. Faith of Shaggy Frank as well. And Shaggy Frank and Tembo kanjani. But then yeah man uDanki sinayeke la ekhaya naye ngomunye wabasakazi bala ekhaya bese nje asimfiseleke okuhle kodwa ukuthi sikhuluma ngani ke banomsebenzi omuhle abawenzayo together with Dada Sochu la abashutha khona izithombe ezinhle kanjalo ke baphinde bayenze ke nama video amahle. Just to remind you that ukuthi nawe ungakwazi ukuthi ke ubaqashe uma ukuthi uyabadinga angikukhumbuze ukhona untokazi ochaza kahle ngalolu daba nalomsebenzi omuhle abawenzayo. Ujuze imicimbi